Hello guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzibo guys. It's another day and I'm bringing you another story. If you are new to the channel, advise you to subscribe, like, share, comment, click the notification bell so that uzoba ama-notifications whenever I post a story. Without wasting your time, another day, another story. So namhlanje isitori sesimayelana nogale. Angisazi guys, abanye benu abamthanda ugale, abanye bamthanda uZandile. So I'm just gonna go with the flow. Lokho okuvuma ngalelo langa ngizokwenza khona, okay? So there is this lady usibhalile uSayibo Lumi. I grew up endaweni eselokishini. Uthi uma ngikhulela la elokishini, there was this guy yabo nje, ukhule nje ebonakala ukuthi lo guy lo akayena ugayi yabo unokuba gay. But ngiyazi nawe ingane mesencane iyadlala mhlawumbe uthole akafuni ukudlala nabanye abafana, udlala nabanye amantombazane isikhathi esiningi, badlala naye nje yabo nje waye-obvious from the word go ukuthi nje u-gay guy. Uthi hhayi we became besties-ke nalo mfana. Uthi hhayi sazwana nomfana, sakhula nje sikhula ndawonye, siyaziwa nje ukuthi wo-bestie ahlukaniseki. Even high school sindawonye sabangani, like umuntu nje engimaziyo ukuthi u-bestie wami. Hhayi uthi sihambe siye emavasithi, sihlukane ngamavasithi, yena aye evasithi yakhe, nami ngiye evasithi yami engiyofunda kuyona. But we still in touch yabo, sa-in touch, siyakhuluma, siya-chat-a, sendelana iy'thombe, kumnandi nje siwu-besties. Hhayi uthi ugale hhayi kuhambe isikhathi, siyazwana njalo no-bestie wami. Uthi hhayi ngize ngithole umuntu. Uthi uma ngabe ngithole umuntu sizwane nomuntu wami, sithandane, yabo nje kakhulu ngale ndlela. Hhayi mase uGayi ekhipha i-date yokuthi ufuna ukuzongilobola. So lo as my bestie yabo nje uyaziwa nje ukuthi uGayi usephumela obala-ke manje cause usemdala, waye-varsity nje wabuya waba nje obvious ukuthi yena he's a gay guy. So he's into amanye ama-guys. Hhayi uthi hhayi lokho kwenza i-friendship yethu ibe even more nice because abantu babenalokho ukuthi hhayi ngeke yabo. But the moment nje esephumela obala, sengazi nomuntu wakhe yabo, kwaqala kwaba nje right. Hhayi uthi uGayi-ke sibuye-ke manje sesizohlala ngasemakhaya sesaqeda ukufunda sesiyasebenza yabo yonke into imoja. Uthi hhayi I met up with this guy. Lo guy u-serious ngami uyangithanda bafethu. Uthi hhayi Gayi ehlezi esho ethi yazi kodwa ngimthanda lo mngani wakho. Uthi ngithi mina hhayi ngeke umngani wami is gay nje ayikho into e-wrong ngaye yabo. Hhayi uthi umngani on my side uhlezi e-compliment umuntu wami yabo ukuthi nje isibanibani, hheyi cha uyangichaza umuntu wakho muhle nana. Uthi but nalokho uthi no vele abantu aba-gay bayathanda yabo ukusho njalo nje just nje ukuthi umuntu wakhe uyababa yabo. But akusho hamba, kusuke kungasho hamba basuke be-compliment-a nje umuntu wakho. Hhayi uthi ugale-ke hhayi sizwane-ke noThomi-ke kufike ilanga mfanele sifuna ukuzolobola ekhaya. Uthi hhayi mefika kufanele sizolobola ekhaya-ke nje uThomi nje uyena nje ohamba phambili, uyena ofanele ukuthi isitromisi sami, uyena onginakekelayo wenza sure ukuthi nje yonke into ihamba kahle la ekhaya. Hhayi okay cool, kube mnandi-ke adlule amalobolo. Hhayi mfana-ke yabo kwenziwe wonke lama-procedures lawa enziwayo-ke before nishade. Hhayi uthi-ke ugale-ke hhayi kube right futhi yonke into ibe right. Uthi siyazwana, uthi yabo umuntu bese efana nobhuti wakho. Uthi that's how much we like friends nalo wafana. It was more than just a friendship yabo. Uthi hhayi ngelanga lomshado-ke because umshado wawuzoba kude yabo, ngabhukha-ke ngabhukhela iy'tromisi zami nani nani. Elokhu esho amashushu nje ethi naye ufuna ukuba isitromisi. Uthi ngithi mina hhayi ngeke uzomosha uma ngabe uyisitromisi cause awufuni ukugqoka, akagqokiswa-ke abantu besifazane ezinye iy'ngubo but ugqoke iy'ngubo lezi ey'khombisayo ukuthi u-gay. But hhayi ukuthi eze egqoke isketi nebhulukwe, isketi njalo nengubo cha. But nje mhlawumbe ugqoke amabhulukwe akhombisayo ukuthi no this guy yabo amkhipha izinqa nani nani nani. Okay cool. Uthi ugale-ke hhayi kushayeka ilanga lomshado-ke. Ngelanga lomshado ngibhukheleke iy'tromisi zami nani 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 nani. Hhayi uthi konke futhi kube right-ke siya-prepare sithi nje naye uzoza-ke noma engesona isitromisi sami kodwa uzoba khona ufuna ukwenza sure ukuthi into yamngani ihamba kahle. Uthi hhayi ngijabule nami vele ngiyakuthanda mngani wami yabo. Uthi hhayi uma ngabe sekuzoletuzana mase-ke ebusuku-ke avedane angisendele imeseji cause sasibhukhe indawo e-lodge. Angisendele imeseji so une-room uhleli namanye ama-girls la yabo. Hhayi angisendele imeseji wathi ucela siyokhuluma phandle. Uthi uGayi hhayi ugale hhayi ngihambe-ke ngiyokhuluma phela noThomi wami mhlampe khona into afuna ukuyisho before yabo ngithi I do.
Hhayi uthi nangempela-ke ame-ke uthi angibuke emehlweni athi mfethu yazi angikholwa ukuthi sesihambe isikhathi eside kangaka. Finally you are getting married. Nje kushuthi impilo yethu nje ngeke isafana manje because usuzogana and uyoganela kude. So angeke ngisakubona njalo. Uthi nje akhuluma akhuluma aze acwebe inyembezi. Uthi yabo ngenkathi ecwebe iy'nyembezi uthi kade siphuza la siphuza utshwala. Uthi ngijwayele sixole oyihlanganiselwa nawo utshwala yabo cause siyaphuza nje kumnandi yabo. Ku-more of i-party before umshado but akuyona i-party but lokhu ushaya nje amashampompo yabo. Hhayi uthi akhuluma akhuluma umngani aze akhale. Uthi mekhuluma umngani ngimhage. Uthi mengimhaga umngani ngithi ngiyambuka umngani evedane nje umngani avedane aqondane nomlomo ngqo umngani. Uthi hhayi angikhise umngani angikhise umngani. Hhayi bo uthi ugcine ngithuke-ke manje. Uthi yabo-ke ngenkathi ekwenza nami uthi anganoma nami utshwala noma yini yabo. Uthi nami ngi-respond-e ngithi nje I take it. Uthi hhayi bo sikhisane nomngani. Uthi lapho singaphandle yabo iy'ndawo lezi amalokitshi kujwayele ukuba ney'ndawo zamahlathi. Uthi hhayi bekhisane bekhisane nomngani bekhisane bekhisane. Uthi hhayi bo kushube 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 size sisinikhe siye on another room. Uthi hhayi nangempela begcine belala lo mfana lo. Uthi hhayi bo mesilala ngithuke-ke manje ukuthi hhayi bo yini lento esiyenzile and kanjani because wena ufana nosisi kimi. Even though u-guy kodwa nje it doesn't feel right nje ngathi nje ngilale nomunye umuntu wesifazane or something yabo. Usethi yena mfethu kade ngangiyifila lento for quite a long time ngiyibamba. Ngiyakuthanda and nje ngiphatheka kabi ukuthi uyoshada. Uthi nje yabo ashintshe ngisho ne-voice-ke manje u-guy asesiyena nje lo soft yabo. Uthi hhayi bo uthi nje and yonke into was good. Hhayi uthi u-girl hhayi ngihlale-ke manje ngithukile-ke manje yabo ngihambe vele ngihambe sibuyele kulaba abafasti. Uthi ngiminyene guys ngiphuze ukuthi ngidakwe-ke manje. Uthi hhayi ngiphuze ngiphuze ngiphuze. Uthi hhayi mase-ke liyashaya ilanga lomshado. Uthi hhayi ngelanga lomshado yonke into ibe right. Uthi hhayi kushado kushado. Uthi nje kodwa sengiyambona ukuthi usenokutowela umuntu wami ishade emchizele enze wonke lamadrama lawa. Uthi kodwa kunganakho uthi hhayi bo nangu manje-ke sefuna ukujampisa yabo cause nje lento mina iyangi-stress-a already. Hhayi uthi-ke u-girl-ke hhayi ngishade-ke ngiyele emzini wami-ke. Uthi nje ngithi ngisemzini wami ngibone ngomuntu nangu usefikile. Hhayi bo ngithi mina hawu Chomi awusasho uma uzovakasha. Uthi nje ku-awkward vele after leya nto eyenzeka yabo. Ngixolele ukuthi hawu Chomi awusasho uma uzovakasha what the heck yabo. Uthi hhayi ngimvulele ngingene. Uthi ey'phaphise nje as usual kodwa uyabona nje ukuthi it's not happening. Akwenzeki ngale ndlela ebekade kuyiyona yabo le friendship isi-awkward nyana yabo. Uthi ngithi mina uthi ngithule nje ngingayi-confront i-situation. Uthi ayi-confront-e yena guy. Athi about leya nto eyenzeka mfethu ngiyazi mhlawumbe uthatha ngokuthi ngangiphuzile nani nani but mina mfethu ngiyakuthanda. Hhayi bo uthi ngishokheke-ke manje lapho akekho umyeni wami usemsebenzini uthi ngihleli ngedwa. Uthi athi nje mfethu mina ngikuthanda and kade ngakuthanda ukuthi ngangisaba ukukutshela. Uthi ngibuze ukuthi kanjani because wena u-gay wena uthi yes ngi-gay nami angazi kwenzakalani but ngiyakuthanda. Uthi yo ngiqale-ke manje ngivula amehlo uthi hhayi bo kanjani mfethu. Awuyona i-lesbian ethi angisiyona i-lesbian. I am gay. Angikaze ngize ngithanda nomuntu wesifazane angikaze ngibe nama-feelings nomuntu wesifazane but wena ngiyakuthanda. Hhayi uthi u-girl hhayi ngithule-ke uthi hhayi hlale futhi nalapho uthi isikhathi esiningi wahlela siphuzela yabo. Uthi hhayi ethi awukhiphe okuyibhabhuli lapho. Uthi khipha ibhabhuli lapho. Uthi awuthi hhayi ngikhiphe i-champagne sithanda i-champagne-ke msho. Uthi hhayi ngikhiphe-ke sihlale phansi-ke siphuze. Uthi phinde kuphinde futhi lokho. Uthi hhayi ngeke ngisaba-ke manje ukuthi hhayi bo lento isiyenzeka ngisho nasemzini-ke manje uthi hhayi ihambe. Uthi nje manje seku-awkward ukuthi ngisho ngixoxa naye angisazi sesizoxoxani yabo because sesinale mfihlo le ey'sobantu. Uthi hhayi angisendele ama-message mhlawumbe uthole ukuthi ngihleli ngisemzini wami lokhu engisendela ama-message I miss you ngiyakhumbula. Uthi yabo nje yonke into isishintshile. Uthi hhayi okay fine. Uthi hhayi kuhambe isikhathi umuntu wami nje naye sisafundana naye yabo sashesha nje ukushada saze sibonana sabe seshada. Uthi-ke u-girl hhayi ngilentuze-ke siqale-ke nomuntu wami nathi sibe involved phela sayi uthando olusha nani nani nani. Uthi nje kungapheli isikhathi esinganani vedane ngimithe. Uthi hhayi mengimitha hhayi-ke sibe excited-ke nomuntu wami were were were. Eyi uma ngabe ngithi ngiya-calculate-a kodwa kube khona into engitshela yazi kungenzeka ukuthi le ngane le engalo guy.
uthi ngithi hhayi kodwa le story yabo. Uthi hhayi kodwa uma ngithi nje hhayi bani le ngane le eyaloku hhayi phela vele kuthiwa ingane yaziwa umawalo. Hhayi uthi ugeli-ke ahambe uthi-ke siqhubeke iy'nyanga yiqhubeke iy'nyanga yiqhubeke iy'nyanga iqhubeka yabo kuqhubeka iy'nyanga until ngize ngiletuze. Uthi until ngize-ke kufike isikhathi sokuthi umntwana uyazalwa. Uthi lo asisanakani naye asisabonani. Yabo kanjalo sisho umyeni wami seyabuza ukuthi hawu yini ndaba umngani wakhe engasakuvakasheli yabo nje. Uthi nje after lokhuya kade sihlalile okokugcina nje kwavele kwaba awkward nami sengiyamziba. And the moment ngithola ukuthi ngikhulelwe la engamziba khona kakhulu because nganginakho lokho ukuthi kune-potential yokuthi uyena ubaba wengane. Hhayi uthi izalwe ingane, uthi uma izalwa ingane iy'fanela nje nomngani wami lo ogeyi yabo. Uthi hhayi iqale-ke iy'nkulumo-ke manje ngisho naselokishini yabo. Ukuthi nje hhayi bo ingane nayibona ingane yasibanibani ave ifana. Uthi ngale ndlela ukuthi kwaze kwaba khona i-point la ingane yami ngangingasayiphosti khona. Yabo ngisho ngisekhaya ngingafuni abantu beyibone ingane because iwuye nje umfana ingane. Hhayi uthi umkhwenyana wami lapho akazi lutho nje yabo kuyidumela upotiyane nje umkhwenyana wami yena excited ngokuthi ufuna ingane. And angazi noma wayengaboni ukuthi ingane ifana nalo yabo. Uthi kodwa nje ngisho la nguma wengane nje ngangibona nje yabo le ngane ingekasibani banyana. Hhayi uthi ugeli kuhamba isikhathi-ke. Uthi hhayi ikhule ingane. Uthi uma ikhula ingane nje ibe nje usibanibani. Uthi lapho usibanibani uyayiqhubeka nempilo yakhe uyayijoyinela nabafana ugeyi nje as usual. Yes. Uthi bakwazi besho ukuthi kube kuthiwa usibanibani akekho geyi impela ngabe sithi ingane yakhe. Uthi lapho vele ungishaya umthathi njalo abantu uma besho bethi lapho umthandiswa ukubona mase belokhu behlanganisa izinto ey'ngekho. Hhayi uthi ugeli-ke ikhule-ke ingane. Uthi uma ikhula ingane angibone. Ayizeke imantshela athi ngisho ungathini ingane yami le. Hhayi bo uthi ngithi ingane yakho uthi ethi yes ngisho ngathiwani this is my child. Ungaphika ngokuphika and mase ngiyifuna ngizoyithola. Hhayi uthi ngiqale-ke ngisho ngimtshele lalela-ke angiyifuni iy'nkinga. Ngiyayifikela mina emshadweni wami and nje yonke into is running smoothly. Angifuni ukuthi ungimoshele izinto zami. Uthi ethi nje bese ngisho ukuthi mina mhla yami ingane ngiyidinga ngizoyithola. Uthi hhayi ngiqale-ke manje sengiphila bubhojozi-ke manje. Philela nje ukuncenga lo muntu lo ukuthi angalentuza angamtsheli umuntu wami yabo. Uthi nje kancane kancane ngisabisa ngase yene ngicabanga ukuza ngizolanda ingane yami lapho iyaphila ingane yami yabo. Uthi hhayi ngize ngimubhlokhe. Uthi uma ngimubhlokha hlampe uthole ukuthi uzothola enye inamba ngibone futhi sengisendela ama-message ethi iyaphila ingane yami iyakhula ingane yami lapho. Yabo yonke lento uthi ngize ngimtshele ethi yazi mina nawe we have bonded so much sibili o-best but angi-understand ukuthi why usufuna ukungimoshela impilo yami kabuhlungu manje. Ethi yena mina ngihlala ngale mpilo yakho ngifuna ingane yami nje qha ukwazi ukuthi iyaphila. Uthi hhayi ngitshele ukuthi usaqhuba lokhu ukujokha kwakhe yabo. Uthi hhayi kuthi nje once linyana day ingane isikhulile mhlampe ayinoba hlampe 3 years. Uthi nje ngithi sihleli nomyeni wami sibone ngenokhi. Uthi uma sibona ngenokhi umfana uhamba nefemeli yakubo. Uthi ngezwa umoya wami ushona phansi ukuthi angiquleki. Uthi bangena. Uthi uma bengena bengene behlale phansi. Uthi uma behlala phansi bethi bacela ukukhuluma nomyeni wami. Hhayi bo uthi ugeli ngiyibuza ukuthi hhayi bo yini enizoyikhuluma nomyeni wami. Uthi bese nje asisize kuwe size kumyeni wakho. Uthi ngiqale ukuthi hhayi bo umngani wami ngamenzani yabo. Uthi ngiy'buza ukuthi lo mfana ngamenzani because besizwana phela naye konakalephi yabo. Uthi ngithi mina mngani. Uthi ethi nje mngani ngeke. I have to do this. Hhayi uthi aphume umyeni bephuma umyeni bemhlalise phansi efemini. Uthi besho beyilanda bethi sizolanda umzukulu wethu. Sethi umyeni umzukulu wenu yebo. Kuthiwa umzukulu wenu kanjani? Bethi awubukele ingane ubukele umfana. Ethi hawu ingane iyafana naye but I think it's because vele umawakhe wayezwana naye hlampe that time ekhulelwe nanaye. Bethi no buka ilentuzana ubuke ingane. Uthi hhayi nomyeni engibuke-ke manje uma ngabe sezothi kuthiwa akabuke ingane ebuke mina. Uthi ethi khona ethi yokuqala umngani ethi yena awufuni ukumtshena awufuni ukumchazela ukuthi kwenzakalani that night yomshado. Uthi hhayi bo uthi ngimbuke umngani ukuthi umngani seyahlanya yini ekhanda. Uthi ngithi mina angazi ukuthi ukhulumani. Uthi awazi noma ufuna ngikukhumbuze. Uthi hhayi bo ngiqale ukuthi hhayi bo Nkosi yami kwenzakalani manje sawuta. Uthi hhayi athi-ke uGayi mungafuni ukukhuluma ngizokhuluma-ke mina ngoba angisabi. Uthi asho-ke athi yena njengoba usibona nje siwo-best there's one time salala. Not even once sake salala ngisho nala emzini wakho.
uthi yo indoda ivele ihlanye, ithi indoda angizwanga, uthi ethi yes mina noThomi salala not once, twice. Okokuqala kwakuyilanga la before umshado wakho, nimile nje lapha nifunga I do sebuyana kini. Okwesibili, ingalesa sikhathi, so ingane yakhandeka lapho, so sifuna i-D_N_A. Hawu, ethi lo baba nifuna i-D_N_A, ethi sifuna i-D_N_A because ngifuna ingane yami ukuyithatha sengazi kahle ukuthi ingane yami. Yo, uthi uGeli nje athi lo baba yazini ayikho into engizoyikhuluma wena pakisha umthwalo yakho ungihambele nale ngane yakho noba u-2, nizokwenza nobabili nale ndoda yakho ama-D_N_A angihlangani niziphumele. Uthi uGeli umfana ashebe efake iy'mpahla zakhe ko-blackmail ajikijele lapha phandle. Uthi hayibo, ngixake uthi wesiphathi nabakubo kwalo mfana bangijwayele, like yayingaba khona, uthi nginaleyo belief ukuthi yayingaba khona enye indlela yokuthi bexazulule le situation ngaphandle kokuthi bengimoshele yabo umshado wami. Uthi hhayi ngiphume-ke manje sekungidinga Sithebeni-ke, umfana ngiphuca okhiye bey'moto zakhe, athi nje ngizoyibona. Uthi hhayi ngithatha ifoni, ngaphuma nefoni nalo bean bag-ke engangifike angiphosela wona wey'mpahla zokugqoka, nalezi engangiy'thengelwe yena wanganginika. Uthi uGeli hhayi ngihambe-ke, uthi uma ngihamba ngivele ngibuyele ekhaya. Uthi uma ngifika ekhaya nje uma angithuke naye asho ukuthi nje isibozi sentombazane, ungathi usumtholile umuntu mase wenza kanje, uyabo nje nani nani nani. Uthi hhayi nami ngihluleka ukuy'bamba ngithukane-ke nalo geyi umngani wami-ke manje. Uthi sithukane, uthe ngithuke engishawa wonke engimemezela izwe lonke, istradi sonke kuvele kudume nje ukuthi mina ngalala negeyi and yangimithisa ingane, so ingane bese ngiyosilela ngayo indoda yabantu. Hheyi uthi nje ngaduma kabi endaweni.